ukuhlala lana kunenza comfortable angikho nje happy angifuni ungasho Sophie sithanda samcala wehlisa umoya yabona uMadlomo kumuntu njengawe nje futhi sithanda sami ngiyacanga uzizwisisa yonke le ndaba ukuthi mina nakuzomile simove ini la sohlala sonke njengomndeni la kanti why singayibani sihlale kahle in peace Sophia uzwisisa mina nginendodana la nginendodana untana uhlala khona la mawusho ukuthina uthi ngiphumela endlini ngihambe kuhlala nami endlini yakho stop hiding behind untando ngaso sonke isikhathi clearly I'm not the priority of that Nkosikazi ngizohlala phasi ikhona indaba eserious mina sikhulume ngayo Angalanga lonke vele inkinga ngileyo ke Madlo Ayekho khona ukuthona uqhubeka siphile ngalendlela nendlela Oh ngiphazamisa Ngicela ungabeleka kuhle wena you don't have right to tell me what is right and not right remember sikule situation namhlanje because of you today Madlo ngisawutsha kancane Yazi Madlomo uSophia inkosikazi yami njengawe nje futhi nina nomabili nje nginithanda ngokulingana Yabona Madlomo into omele uyazi kusukela namhlanje Akunanto omele ndiyazi Priya Ndake ndachata ngendoda ndazohlala naye endlini phambi kwakho Come on man nomhlanga it's not like uyaqala ukuhlala nomuntu endlini you've been in this situation before most Ngicela kancinci sis Don't you ever interfere when I'm talking to my husband Uyangizwa ngithi We might live together in this house wena Sophie but le nto ichaza ukuthi mina nawe sizingabangani You mean our husband umyeni wami nami lo and just so you know this is the husband who called me angizizelanga la and wena wamleqa ngathi uyinja eleqa itama jonga uyabona ungadlala ngayo Viyani but mina ndiyakubona you are up to something but yena shame my poor husband is blinded by love Sengikhathele lo mbhedo wenu nwenzayo kubona ubisa meeting la Madlomo ngimi noma ngini okanye ngenze ngisume ngiphume ekhaya ungakhathazeki ndimhamba kanje sheka wena nomfazi wakho ngithi Madlomo sawuhlale phansi ngisakhuluma nawe Madlomo As if you care. Just tell me the truth. We are only two. Go batlang for my son. Kanti wayobulele nina wena. Kuri wangiheta. Wangiheta. My child, you are too young and beautiful. Why was I not in your lerato go dithateng tsa hao? Elvis, shipijile ke mollo. Leno helo moholo bothata bo mokae? Kore ke nyaka o nkuma. O nkutlwisise. A yona mpotsa re ke reng ene ke sa irang. Mana o tlhoka tlhompho o tshwana le wena. O nagana one day o tla ba mokoti wa ka. O tla ba mokoti ya ka mo ditreneng. You will never ever. Wait he ke re ka lebella. A ke hloke permission ya hao gore ke be le Elvis. Elvis one rata and le nna ka morao. Hata makatsa. Phela ever since ke fitlhile mo o snacks wena. Ana ke tsore go etsitseng. Bona a ke thata ha wa nkutlo ke reng. Ma. Mia mo sa diwa. Daniel, ke puto wa. Se se ro dana ke se bara sa. Ka fao. Patagro lo kuma lo family ala pane. Family how? What about me? Yo, ma. Tola ko mera ni mia. Tola ko mixia, tola ko mera ni mia. A ke compare. Ne ke no ra gore Ha computer ya ima. Wa le ba ntwe ke ntwe ya kae. No, deri go sharp. Ere ke no tsa Daniel re pa ke dipuruang tsa rena re tsamaya. No, Mia. No. Ma ke ha problem le wena, wena ga no problem le. Ka fa ke ya tlamela pa ke se sa gago. A gate go sini, a tswa ka fa. Finish and love. Mia re tsamaya.
Wa bona wena. Wa ba se tlhokomele. O tlo ba hobo Lydia. Hau tlo ba ntle. Uzozungitsheleni Sophie Ufuna ndana Belinda? Cha yaqhubeka nje ukhuluma umbhedo lezinto ombuza zona Sophie. According to me, it's a fair question. Because where have you been in Beloniam when? Ubukhuluma ngofe Sophie. Ake sihlale phezu kwafe. Ingane yami ishadile. Yanganje. Hayi ishadanga kuphela. Ishadile umuntu oshadile. Sophia, ngisamangele lokho Sophia ingane yami. Ngisho umzukulwane wami akabonakali. Ngathi yonke lento le yakujabulisa. And wena, why do you care? Since when uqala ukusikhathaza wena ukuthi kwenzakalani empilweni yami? Sophia ngiyakhathala. Uyingane yami unolwazi ngomzukulu wami. No, awukhathali. Ngithi ngikutshele ke unolwazi ngane yami. Ngalokho uzosikhulumisa ngaye la. Sophia, mntanami yonke into bengiyenza ngoba ngikuthanda. Bengafuna ukubona usokola mntanami. Bengifuna ukubona nje impilo yakho inhle ule kusasa eliqhakazile ngane yami. Kusasa eliqhakazile? Yebo. Konke bengikwenzela wena. I was only 14. 14? When I'm not decided to die, to a crippled man. Ubefunzwa yimina. Egqokiswa yimina. Yonke into beyenzelwa yimina. Even ukuphuma ngaphandle was difficult for him. Mina lo bekumele ngilokhu ngihamba ngiphushana naye. Sophia ngane yami. Don't touch me. You will never understand i-trauma owangifaka kuyo, Belinda. Sophia, usungumzali manje. Uzo understand ukuthi njengomzali yonke into osukuyenza uyenza ngoba uyenzela ingane zakho. Futhi mina ayikho into engiyenzile lapho. Usa selfish namanje. Failing to ukuzibona mawusephutheni. Still cruel. Ngiyakushintsha mos. Anivele ke angumemanga emshadweni wami because wena you died to me. Washona wena the day ungilahlela kuleya ndoda leya. Ha? Awuzwa mntanami amaphapha la. Hala uyalwa mntanami uyalwa nzondo. Lungile mntanami kodwa ke lo unolwazi umzukulu wami ngiyamkhathalela. Nomyeni wakho lo khathazekile Sophia. Umyeni wami. Sawushela ukuthi uvuya kuyena okubizile ukuthi uze la. Oh, Mamezala. Phanya. Sophie. Yebo ngimemeza uMamezala. Bekhathazekile ngawe sithando sami. Ngabona kade decide ukuthi ngibize uMamezala.